أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر، إلا من تولى وكفر. Ngicela u-Allah angivikele kuSathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Bakhumbuze, ngempela wena ungumkhumbuzi wabo. Ungakhathazeki uma bengakulaleli. Uma bephenduka bebheka lena nalena bengakulaleli, bengafuni ukukholwa, ungakhathazeki ngaloko. Okwakho wena ukuthi wenzeni, ubatshele iqiniso. Bafowethu-ke, ngisaphinda futhi ngikhuluma ngencwadi kaJakobe 5. Uma omunye wenu, uma omunye umzalwane eduka eqinisweni, omunye ambuyise. Bafowethu, uyazi ayikho into ebuhlungu njengokuthi umuntu abe yisigqila. Abantu bakithi bayizigqila kodwa abazi. Uyabona, singcono isigqila esithunjiwe, esihlukunyezwayo, esenziswa yonke lento leyo yobugqila, yenziswa igqila, okunokuthi umuntu agqilazeke ngokomqondo. Abantu bakithi bagqilazekile ngokomqondo. Abelungu basiqeda, basigqilaza ngokomqondo besebenzisa le ncwadi le. Yabona le ncwadi le iyona nkinga elethe ingqilazo esizweni sabantu abamnyama. Basigqilazile abelungu ngokomqondo. Lento ke mfowethu nawe dadewethu engikutshela zona, noma ungangizonda, noma ungangithuka, noma ungathini, kodwa iqiniso lona ngizokutshela. Wena mntu wakithi ugqilazekile ngokomqondo, uboshiwe amaketango kaSathane. So lento engifuna engikutshela yona ukuthi phenduka, ukholelwe ebunyeni bukaNkuluNkulu, umkhonze yena yedwa, uzobona kuyoba ngathi kuyasa, kuyoba ngathi kunenkungu esukayo emehlweni akho. Nakimi yasuka. NgangiwumKristu nami, ikhanda lami liqinile njengezinto zase-White City, liqine ukudlulela kaFaro, ukuqina ukudlula izinto zasemzimhlophe, ngingafuni kuzwa nix ngendaba yokuthi uKristu uwumfeli wami, walenga esiphambanweni ngenxa yezono zami. Kodwa ngelinye ilanga uNkulunkulu wangizwela, wangivula amehlo, wangivula ingqondo, aqhaqheka izinkinga, amaketango ayefasiwe empilweni yami, ngalibona iqiniso. So njengoba ngila mntana sekhaya, ngizwela wena, ngiyakuthanda, ngifuna ukukubonisa ukuthi nawe vula amehlo. John 8 verse 22, niyakulazi iqiniso, verse 32, niyakulazi iqiniso bese liyanikhulula. Abantu bakithi bagqilazekile ngokomqondo. Uyabona mfowethu, uyabona dadewethu, uma ungaphuma kulawo makhamandela, kulawo maketango lawo okuhlaba njalo, lokuchithe igazi njalo, ungazi ukuthi ulichithelani, wazehlisa, wangena la kule nkolo yokuzehlisa, wacela umdalo wakho akuvula amehlo, awuphindi ube naleyo nkinga leyo ukuthi kumele uhlabe, kumele uyolanda ngehlahla, kumele ukhuphule, kumele ubuyise, kumele umfake emndenini, kumele umkhumbule. Awuphindi ube na, uphumile kulawo magedanga layo. Nawe mfowethu, wena ongumKristu, uphumile emaketangweni okukhonza uJesu, umuntu owayephila emhlabeni. Uphumile emaketangweni okuthuka uNkulunkulu lokuthi uNkulunkulu uziqu intathu. Uphumile emaketangweni okuthuka uNkulunkulu lokuthi uNkulunkulu uyisitabane, ngoba phela amadoda amathathu bafowethu emntwini oyedwa isitabane leso. Akakwazi ukuthi uNkulunkulu angathi encwadini yabaLevi iyitabane neyinkonkoni kufanele zibulawe. Jikijiki uyajika uNkulunkulu, yena usephenduka ukuba isitabane. Bafowethu, ake niyibheke lento eniyikhulumayo ngoNkulunkulu. Into le enitshelwe amaRoma ayikho nokubabikho eBhayibhelini. So njengoba ngila, mina ngikutshela ngobunye bukaNkulunkulu. Ngithi mina phenduka, umkhonze yena yedwa, ungamxubi nezidalwa zakhe. Wazi ukuthi uzimele, akazali, akazalwanga, akadingi lutho kithi, kodwa yithina esidinga yonke into kuye. Uma wenze njalo, uphumile emaketangweni kaSathane, umqondo wakho ufasekile. Wena okhonza uJesu awuzenzi, uboshiwe amaketango kaSathane. Wena okhonza uShembe awuzenzi, uboshiwe amaketango kaSathane. Wena okhonza inyoka awuzenzi, uboshiwe. Amaketanga kaSathane. Wena okhonza isithombe awuzenzi, uboshiwe amaketanga kaSathane. Wena okhonza ilanga awuzenzi, uboshiwe amaketanga kaSathane. Wena okhonza inkanyezi awuzenzi, uboshiwe amaketanga kaSathane. Wena okhonza abantu abangasekho awuzenzi, uboshiwe amaketanga kaSathane. Wena okhonza amadimoni awuzenzi, uboshiwe amaketanga kaSathane. Wena okhonza amadlozi awuzenzi, uboshiwe amaketanga kaSathane. Wena othakathayo awuzenzi, uboshiwe amaketanga kaSathane. Wena mbulala ongenanembeza, angikhathali ukuthi ubulala kanjani, awuzenzi, uboshiwe amaketanga kaSathane. Wena onomona, uboshiwe amaketanga kaSathane, awuzenzi. Wena onomhawu, uboshiwe amaketanga, awuzenzi. Wena ozazisayo ongamboni omunye umuntu, awuzenzi, uboshiwe amaketanga kaSathane. Wena onenzondo, awuzenzi, uboshiwe amaketanga kaSathane. Wena onamagqubu, uyagula kodwa awuboni, awuzenzi, uboshiwe amaketanga kaSathane. Uma ungaphenduka uthathe lenkolo le ethi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kamdali wakho, ngaphandle kamenzi wakho, uphumile kuwo wonke lamaketango lawo oboshwe ngawo engikubalele wona, wangena enjabulweni, wangena ekuphilweni. Uzongibuza ungiphala ulimi. Ngiyazi ngikhuluma nama-millions wabantu eSouth Africa, if not umhlaba wonke, ama-billions, kodwa ngiyazi ukuthi abawu-5 uma ngabe bengizwile kulama-billions engikhuluma nabo, abawu-5 uma ngabe bengizwile, ngiyobe ngisebenzile, ngiyobe nginqobile. Abawu-5 nje uma bengizwile, ngoba uma ngizwe abawu-5 kusho ukuthi ngizwe abantu abawu-500, ngoba la bantu laba bazi abantu abawu-500 emunye, bazi abantu abayi-1000 emunye. Angidingi abantu abaningi ukuthi bangizwe. Uma ngizwiwe nje abantu abahlanu, ngisebenzile, ngiwenzile wami umsebenzi. Nkosi yomusa isinibusise, inivule amehlo, inivule ingqondo, niphume emakhamandeleni, emaketangweni okugqilazeka komqondo. Ayikho into ebuhlungu njengokugqilazeka komqondo womuntu, ngoba uma ugqilazeka umqondo ufana nokuthi ufa i-spinal cord, ufana nokuthi ufa umgogodla, waphambana nje noNkulunkulu, ufana nokuthi uhamba nge-wheelchair, ayikho into okwazi ukuzenzela yona. Uthi uNkulunkulu, laba bantu laba abaphambana nami, umhlaba uyophenduka kube insimbi empilweni zabo, bahlupheke, baphile kabuhlungu, uyoba yithusi empilweni zabo, uyobaphilisa kabuhlungu. Izulu liyophenduka libe yithusi, umhlaba uphenduka ube insimbi, ngoba wena wenzeni? Uphambene nomthetho kaNkulunkulu. Ngelanga lokwahlulelwa uyovuswa uyimpumputhe. UNkulunkulu usho njalo. Be careful ke my brother, be careful ke my sister. Angisho ukuthi phuma la ukhonza khona, kodwa ngithi yazi iqiniso njengoba linjalo, kukuthi uyalemukela noma awulemukeli. Bazithobe abantu bami ababiziwe ngelami igama, mina ngiyobezwa ngisezulwini, ngiyiphendule imikhuleko yabo besemhlabeni, nginise imvula ngesikhathi sabo, ngibanike konke abakudingayo kimi. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.